What is the law of God? Yini umthetho kaNkulunkulu. Hallelujah. Kunokuba siqhubeke bafowethu sididane ingqondo. Kumele kube nezinto esihlaziyayo. Hallelujah. Ukuze sithi siqhubeke sibambisene hand in hand. Amen. Ake sikhuphukele ekhunjini eliphezulu ke bafowethu. Siyohlala enyaweni kaKristu Jesu bese siyafunda. Ukuze sikwazi ukuphendula umbuzo othini? What is the law of God? Amen. Now sifundisiwe ke thina la esanctuary. Amen. Sifundisiwe la esanctuary ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Amen. Uma uya encwadini kaJohane, ngokuka Johane chapter 4. Hallelujah. Uya ku verse 24, ngicela uye kuyona ukuze singashiyani ngemuva bafowethu. Amen. Uma uya encwadini kaJohane chapter 4, ngokuka Johane chapter 4, sifundisiwe thina la esanctuary in the book of John chapter 4 verse 24 that God is spirit. Hallelujah. Ake siye kuyona bafowethu incwadi kaJohane. The book of John chapter 4. Hallelujah. Sifundisiwe ke bafowethu thina la ukuthi God is spirit. Hallelujah. Sasesibuza thina sihleze ekhunjini eliphezulu noKristu Jesu ukuthi what type of a spirit, inhlobo lespirit uNkulunkulu ayiyona. Wasiphendula umoya engcwele wathi hayi angifani mina naleminye imoya ehleze emashobeni, angifani naleminye imoya ehleze ezinyongweni zezimbuzi nezinkulu nezinsiba zakhona. Hallelujah. Angifani mina hayi man naleminye imoya ekulezi iphambano ezimnyama ezigcwele kwakho kuzo zonke intuba zokungena. Amen. Mina ngingumoya ongcwele. Hallelujah. Now, awuyifundeke lapha ku John 4:24. Uze ukuthi ngempela leli esisho iyiyo yini. Funda ke silalele. uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele. Wait a minute, ifunde kahle. uNkulunkulu ungumoya, bese uyaphumula. Hallelujah. Awuyishayeke ngilalele. uNkulunkulu ungumoya. Wow. Abakhuleka kuye. Uzwile bafowethu? Hey, uyaprofetha ke manje, akusafundi wena. Uthini kithina? Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Abakhuleka kulo uNkulunkulu ongumoya oyingcwele, kumele bakhuleke kanjani? Ngokamoya nangokweqiniso. Kusho ukuthini ukuthi uNkulunkulu ungumoya? Ukusho ukuthi uNkulunkulu akazalwanga. He is not begotten. Amen. Akana baba, akana mama. uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu uma engumoya, he has no beginning, neither does he have an end. Akana siqalo, akana siphetho, akana mkhawulo. uNkulunkulu ke lo esimkhonzayo ngumoya. Hallelujah. Also uNkulunkulu uma engumoya kusho ukuthi uNkulunkulu is eternal. Hallelujah. He is from everlasting to everlasting. Amen. Ngeke uzumbulala uNkulunkulu. uNkulunkulu uphila inguna phakade. Niyamuzwa bafowethu uNkulunkulu esikhuluma ngaye. Asuka madoda. That is why scripture is teacher lapha encwadini kaPsalms 103 ku verse 3 ithi from everlasting to everlasting. From emaphakadeni kuye emaphakadeni wena uNkulunkulu nguNkulunkulu. Hallelujah. Ayikho enye indlela yokuphila oyaziyo ngaphandle kokuthi ube uNkulunkulu. You cannot exist in any other form but being God. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonzayo ke lo. Hallelujah. So, uma sibuza umbuzo noma ubuza umbuzo othi then what is the law of God?
Ukusho ukuthi ngamafishane, the law of God is the law of the Spirit. Nkosi yami, ngiyabuza uNkulunkulu uthini bafowethu? Amen. Ngoba ufuna ukwazi ukuthi what is the law of God? Yini umthetho kaNkulunkulu? And uNkulunkulu ngumoya, umoya oyingcwele. Kunendlela ethile futhi asitshela nayo ukuthi mesimkhonza simdumisa, kufanele simdumise simkhonze kanjani. Amen. uNkulunkulu ungumoya, umoya oyingcwele. Okusho ukuthi the law of God is the law of the Spirit. Hallelujah. Amen. The law of God, umthetho kaNkulunkulu, umthetho kamoya. Amen. Umoya oyingcwele. Amen. Now, uma sidipha ke bafowethu sehlisa amanethi, siyathola uNkulunkulu mesivezela ngomoya wakhe also ukuthi no man. The law of God is the law of the Spirit of life in Christ Jesus. Lo bizwa ngoMesiya. Amen. Okuyena ofela izono zethu asireconcile asenze sibuyisane noNkulunkulu. Ukusho the law of God ngamafishane is the law of the Spirit of life in Christ Jesus. Now uma uye encwadini ke manje yamaRoma uya ku chapter 8 uyobheka uverse 2 iyakena uzothola ukuthi the law of the Spirit of life in Christ Jesus is the very law that bails you and I from the law of sin and death. Hallelujah. Ngicela uyifunde mfowethu ngesizulu. Hallelujah. Incwadi yabaseRoma chapter 8. Amen. Mesubheka nje lapha uverse 2. Hallelujah. AbaseRoma mfowethu. AbaseRoma chapter 8. Hallelujah. Ubuku verse 2. Amen. Ulalele ukuthi what is the law of God? The law of God is the law of the Spirit of life in Christ Jesus. And if that is the case, then the law of the Spirit of life in Christ Jesus is the very law that bails you and I from the laws of sin and death. Awifunde ngesizulu. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila. Sikamba manga bafowethu. Umthetho womoya wokuphila okungumthetho kaNkulunkulu okungumthetho kamoya. Beyizalene. Awiphindele bathi ngokuba umthetho kamoya wokuphila. OkuKristu uJesu. Ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Yiwona mthetho. This is the very law that bails you and I, that frees you, esikhululayo. Emthethweni wani? Wesono nowokufa. Wesono nokufa. The laws of sin and death. Hallelujah. Okusho ukuthi ke uNkulunkulu ethi bheka isambulo enginika sona nenginambulela sona emaqinisweni amamahle, the wondrous truths and revelations in my law as God. Buka simangalise nginenzela sona. Nginambulele umthetho wokuphila. Awiphindele phakathi ku verse 2. Nginambulela umthetho wokuphila, the law of the Spirit of life in Christ Jesus, uKristu Jesu. Okungaye sikhululiwe saphulukiswa emthethweni wokufa nomthetho wesono. Ukusho ukuthi umthetho wokufa nomthetho wesono awunasabelo kithi. Hallelujah. Yingakho thina sikwazi ukuhamba siqhenya manje sithi kufa. Hey, Nkosi yami, ngiyamuza uNkulunkulu uthini? Sithi death, where is your sting? Luphudosi lakho. Ngeke uyisho lento ungakangeni emthethweni kaNkulunkulu. The law of the Spirit of life in Christ Jesus. Umoya wokuphila kuKristu Jesu. The very law okuNkristu Jesu. We are freed, saphululisiwe, sa-deliver from the law of sin and death. Emthethweni wokufa nowesono. Amen. Hey, niyabona ukuthi amakhankethe. Amen. Samakhantholakala. Amen. Into ngeke uyithinte.
Ngoba sembethe iphakade, sembethe uKristu Jesu, sembethe uNkulunkulu uqobo lakhe, siphile emthethweni wakhona, usiko lala ekhaya lithi asuhloniphe lo mthetho. Just like usiko lekarati lithi hlonipha umthetho waseDojo. Hallelujah. Sedojo la kunosiko lakhona. Hallelujah. Now, awusho ke Pastor Twala, ngizokwazi kanjani uma sengiphila emthethweni wani, the law of the spirit of life. Sengiphila emthethweni wani wokuphila kukamoya or kukamoya wokuphila. Yabona uKristu Jesu okungaye ngidiliviwe, I am free, ngikhululiwe emthethweni wokufa nesono. Ngizokwazi kanjani ukuthi hayi sengiphila kulomthetho mina kaNkulunkulu, lesambulo uNkulunkulu akhuluma ngaso sengisibambe ngesandla. Ngizokwazi kanjani ukuthi sengiphila manje emaqinisweni amahle, the wonderful truths and revelations of the law of God. Hallelujah. Yazi uma uya lapha encwadini yabaseKorinte besibili, hallelujah, uma uya encwadini yabaseKorinte besibili uya ku chapter 3, hallelujah, hayi ake siye khona bafowethu, ngingayimemezi nje ngingayanga kuyona. abaseKorinte, 2 Corinthians, abaseKorinte besibili, hallelujah, uya lapha ku chapter 3, awusuka madoda. Chapter 3, uqale nje ukuyifunda ku verse 4 size siye lapha ku verse 6. Amen. From verse 4 to verse 6. Ngicela ukuyifunda khona sizoyichaza kahle. Amen. Wena mase uyifunda ngezulu. Nkosami, ngizokwazi kanjani? How will I know that I keep the law of the spirit of life in Christ Jesus? How will I know that I now live and experience the wonderful truths and revelations uNkulunkulu ayiloke kuphi emthethweni wakhe, the law of God, which is the law of the spirit of life in Christ Jesus. Now lalela ukwenzakalani kubantu asebephila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Lalela sizomchazela. And we have such trust, sinokuthemba okumangalisayo lokukhulu ngoKristu Jesu kuNkulunkulu. Yayizona akungoba, it is not because, it's not that we are sufficient of our own. No. Not that we are sufficient of our own selves to think of anything as being of ourselves. But Tina is sufficiency yethu. Our sufficiency is from our sufficiency is from, it is from God. Ogunguye who made us sufficient as what? As ministers of the new covenant that is locked in the law of the spirit of life, the law of God. Amen. We've been made sufficient ministers of the stembiso esisha. I stembiso of the letter, but of the spirit, for the letter kills, but the spirit gives life. Leli diploma nalo, the certificate sase Bible College. Abulala. Hallelujah. Siyabulala. I know it's fine about it, don't worry. Amen. That law wena oyifunde eCollege ongaphili kuyona, oyazi njenge theory, izokubulala. Hallelujah. Ayinali phakade until wena uvume ukwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. uNkulunkulu mesethi bheka, bese kunika izambulo ezidida ososcience, zidida ama-philosophers, zidida ama-Bible scholars. Hallelujah. Now siyawabiza sithi wozandla with your education, wozandla ne-Trinity yenu, uNkulunkulu wenu u-3. Hallelujah. Wozandla sinilindile. Awifunde silalela uThini verse 4 uziyoma lapha verse 6.
kepha sinethemba elinjalo ngoKristu uNkulunkulu. Yeyizwa, sinethemba thina elisimangaliso ngoKristu. Kubani? uNkulunkulu ongumoya. Hallelujah. Hloboni kamoya, umoya ongcwele. Hallelujah. Ophethe imithetho yakamoya, the laws of the spirit of life in Christ Jesus. Umoya wokuphila kuKristu Jesu okungaye sisindisiwe emthethweni wokufa nowesono. Ne lifundwa kanjena ke bafowethu iBhayibheli lifundwa kanje imbhalo engcwele. Awibhozomeli nje. Hallelujah. Amen. Oze sanctuary. Asimakethi but sikhuluma iqiniso. Mufuna usichallenge challenge futhi. Yes. Akuqhubeke sizuthi uthini? Uverse 5. Ungesipho ukuthi singaba namandla ngokwethu. Akukona ukuthi thina sinamandla ngokwethu. Awunkosi yami. Ukucabanga ngotho ukuthi luvele kithi. Nanokucabanga ukuthi thina siphila ngelakhi. We are lucky. Hallelujah. Kodwa amandla ethu avela thina kuNkulunkulu. kwethu amandla ethu nezibusiso zethu zivela kubani? kuNkulunkulu. Asiphili ngenhlanhla. Nelanguage yethu ayinalo leli gama elithi nenhlanhla you are lucky because siphila ngaphansi kwesibusiso thina sikaNkulunkulu. Owethu uNkulunkulu has opened up the floodgates of the heaven. Uvula amawindi ezulu. Wasithela ngezibusiso man ezinye zasi overtake njengoba ngikhuluma nawe. Hallelujah. Amen. Awuphinde uverse 6 verse 5. Ungesipho ukuthi singaba namandla ngokwethu. Akusiko ukuthi thina sinamandla ngokwethu. Okucabanga ngotho ukuthi luvela kithi. Nokucabanga ukuthi anything esinayo it is because of umjuluko wethu. Hayi. Kodwa amandla ethu avela kuNkulunkulu. Kodwa amandla ethu avela kuNkulunkulu. Ongubani lo Nkulunkulu? Oyena futhi osenzela amandla okuba yizikhonzi. Uyosinika amandla nosenza sibe namandla okwazi ukumkhonza. Zesivumelwano esisha. Hey. The new covenant and mukhumbula kahle in the book of 1 Corinthians chapter 11 kune covenant lapho yegazi between umuntu noNkulunkulu, the covenant of the blood. Kunani? Kunesivumelwano segazi. uNkulunkulu angene kusona nomuntu esisigcina even sidla isidlo esigcwele. Isivumelwano sani segazi likaKristu Jesu. Igazi likaKristu Jesu likhulumani? I-reconciliation, ukubuyisana between God and man, phakathi kaNkulunkulu nomuntu. Hey, uyakhuluma uNkulunkulu ezweni lakhe. Hallelujah. Amen. Wenze njani uNkulunkulu kuverse 6? Oyena futhi onjani? Osenzela amandla okuba yizikhonzi. Osenzela amandla okuba yikhonzi. Zezivumelwano esisha. Singesiso esegama kodwa esikamoya. Asuka madoda. Asadili namagama esonto la. Asadili namadiploma walengisodongeni. But sesidila nezinto zikamoya. Siqhathanisa izinto zikamoya nezikamoya. We compare spiritual things with spiritual. Hallelujah. Amen. Ngiyayibona abafowethu assignment uNkulunkulu asinika yona. It's not for sissies. Hallelujah. It's not for sissies. Ezabantu abomelele abazoma eqinisweni lokumazi uNkulunkulu ngisho uzama ukubathenga ngemali ukuthi baqamba amanga hayi siyanqaba. Hallelujah. Sithunyiwe ke bafowethu ukuthi sihambise lo myalezo phakathi kwethu sabazalwane nabantu asebemhlubukile futhi uNkulunkulu. Hallelujah. Oshisa khona, oqina khona. Hallelujah, amahlonga endlela. Abantu abangasakhuzeki, abangasayiyaleki. Abantu asebenqumile, inkunzi eseyinqumile empilweni yazo ukuthi uNkulunkulu akekho. uNkulunkulu uthi lisekhona ithemba. Khona into esengenzeka. And thina ke la esanctuary, lento uNkulunkulu ayenza ishayisa ngova. Kungenza ukuthi ayikacaceli mfowethu, isalingana with the feast of your hand. But yona uNkulunkulu uyayenza. Hallelujah. Amen. Vuma, sabela, uyabizwa ekhaya. uNkulunkulu ufuna ukwenza into entsha empilweni yakho. Ufuna ukuvula indlela zakho zibe mhlophe. Ufuna ukuletha amanzi lolugwadulo kulona. Qale phansi kabusha impilo yakho. Yamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise as abuye uKristu Jesu. Amen.